Ngiyanibingelela balaleli. Igama lami nguMashamasi uSiphiwa kaMkhwanazi eDumbe. Ngisabathi sithanda kuhle Thempeli. Umsebenzi wami lo engiyenzayo umsebenzi weyicephu. Ngiyayikhanda iyicephu, thola yonke inhlobo yesicephu esifunayo, ziyashiyana ngokushiyana. Ngiyatholakala nakuma social network, ngiyatholakala ku WhatsApp, ngiyafoneleka, ngikhona futhi na ku Facebook. Inamba yami engitholakala kuyo 073 176 0739. Imina ke loyo, noma ngayiphindi inamba yami 073 176 0739. Iyatholakala nje ku WhatsApp, iyafoneleka futhi ngaso sonke isikhathi, ungasaba ukungithinta. Icephu uyayithola ngayo yonke indlela. Ingabe usemhlanganweni uyayithola, awukho emhlanganweni ngiyakwazi ukukuposela isicephu. Indlela elula eposekela ngayo isicephu i-text, siyasifaka isicephu eTexini. Okunye okubalekile mawufaka isicephu eTexini siba nemali yakhona okuba 100 rand ukuphathisa iTaxi. Emhlanganweni uyasithola noma uthiwa ukuphi. Asikwazi ukuthi sisifake ephepha isicephu. Because ephepha lama plastic bag wakhona abamancane kunesicephu. Isicephu siphathiseleka kuphi ngeTaxi. Noma kuthiwa ngisekhaya uyasithola, noma kuthiwa ngisemhlanganweni uyasithola.